Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Kuzokhumbuleka ukuthi ke uKhuzani umfokampungose indlamlenze lapha ke osukwini la nge14 zika October yazwakalisa ukuthi ke impela isiyahamba ke isilibangise khona lapha ke kwelase Dubai lana eyojabulisa khona abantu. Besisahleli sisalindele ukuthi ke ngabe uKhuzani umfokampungose uqhubha kanjani nezakhe lapha ke eDubai lapha ke aqashwe khona lapha ayodlala khona umfokampungose. Kodwa ke kube inkinga ngoba ke siye sathola inkulumo eqhamuka ngakuyena lapha ke uKhuzani umfokampungose lapha ke eshiya abaningi beshaqekile lapha ke ku Facebook. Kule nkulumo uKhuzani umfokampungose uthi zingane zakethu emhlabeni ngifundela ukukhulu unamandla usathana kodwa ke angeke ngiphela manje nzola noma kunje ngibhekene nenselelo zingane zakwethu ngibekeni emthandazweni uyalwa usathana angithule ngoba ngithanda zingane zakwethu impi engibhekene nayo ingaphezulu kwamandla ami ngizonixoxela kahle uma sengehlise umoya kodwa engingakusho ukuthi usathane uzifikele mathupha kumina ngimbona ngamehlo bengihlezi ngimuzwa ngendaba angahleka ongizondayo kodwa engingakusho kwabangithandayo ukuthi kunzima ukubhekana nenselelo ongenamandla yokuyilwa angazi ngangenzeni kubani kulomhlaba kodwa indaba yami nalomhlaba izoba uhambo abaningi abayofunda kulo engingakusho nje ukuthi ngicela ningithandazise ningibeke emthandazweni akukhona ukuphela kwami lokho okwenzakalayo asazi ke kumvokakhuba lapha ke imbukelo othandekayo ukuthi usebhakane nani lapha ke kwelase Dubai umbukelo othandekayo kodwa ke siyathembisa ukuthi silokho kusikulethela nje indaba kanjena sicela ukuthi uhlale neNdobane TV ungasuki kuyona bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo.